mina ngawudayisa ngale ndlela engiwudayisa ngayo. Nalo omunye wesibili ngingase ngimtshele ukuthi lo omunye wokuqala wathenga umuzi wahamba undendende wangabuye ngamdayisela lo munye. Yabo nje nami into engiyifunayo manje ngokubadayisela-ke sorry ukuphula ulimi lo omunye oqala nje ukuthi wahamba undendende wayeseyikhiphile imali noma mhlawumpe usumdayiselile akhiphe i-deposit kwenzakala njani? Wakhipha imali engango-15,000 uhafu ngoba imali esasisivumelane ngayo kwaku-45 kodwa wathi ngicela ngimenzele ngo-30. Ngathi mina hhayi ngoba uwena ngizokwenzela ngo-30 wakhipha u-15. Ngase ngiwuthatha-ke u-15 ngawufaka amaqupha. Namhlanje ubungibona lesi sami ngakhile ngisho indlu ye-blocks ngihlala kwindlu yathayela lapha ngaphandle. Asibingele ababukeli bayi-Black Live TV igama uNhlanhla Miss Mamelo wakaZondi sikhona endaweni yase-Maritzburg njoba-ke sesifikile njengamanje uyazi-ke it's our season 2 izinkinga zomndeni uyazi-ke mase sekukhona mina-ke suye sizoxazulula iy'nkinga zawo umndeni sizothola-ke namhlanje-ke usisosibhalelile wakangcobo sizozwa ukuthi-ke kumayelana nani lokhu asibhalele khona la e-Maritzburg yabanda-ke namhlanje but-ke asikho lapho sikhona la ezi-Black Live TV ngokuthi-ke uyazi nawe sihlezi-ke nje sikunikeza solution ngaso sonke isikhathi asike singene ngaphakathi sizweke ukuthi usisi ngaba ukhona ngoba phela sineshow ukuthi usesilindele njengamanje. Qonqo ninjani bengicela igama nguMamelo wakaZondi Sibongo from Black Live TV bengicela wena usondele bandla sisi hayi ungeza sizokhulumela khona la ngaphandle ngiye ngithanda ukuthi nje mesisakhuluma sikhulumele ngaphandle yabo bengicela ukuthi singahlala ngake mhlawumbe ukuze sikwazi ukuthi sikhulume eminyango noma endlini hayi singahlala ngaphandle ngoba ngisuke ngenzela ukuthi kungezwa noma bekhona abantu abakhona asingahlala lapha singahlala khona lapha hayi okay. Sibingele babukeli bayi-Black Live TV njengoba beseshilo ukuthi-ke sesifikile la emagcekeni ala ekhaya sikhona endaweni yakhona eMaritzburg kuyabanda ngale ndlela emangalisayo but-ke usisi wethu-ke besibhalelile kuyona i-Black Life sesinaye la njengamanje ezosichazela kudaba lakhe njengoba wazi ukuthi singena imindeni nemindeni sizolungisa lezo y'nkinga-ke singakwazi ukuthi siyilungise njengamanje sikubingele sisi unjani? Yebo ngiyaphila ninjani sisi? Sikhona yeah sibonge nje ukuthi usamukele with my crew njengoba usibhalelile kwi-Black Live TV so ebengifisa nje ukuthi ukwazi sabalaleli ukuthi uyithule ukuthi ungubani wakabani. Igama lami nguSilindile ngwakangcobo ngibhalele uhlelo laka Black Live TV ukuthi lingisize sashonelwa abazali manje nginenkinga la ubhuti wami esizalwa naye uyawudayisa umuzi and then udayisela abantu abaningi abahlukene. So manje bengicelile kuhlelo lweni ukuthi licela lingisize ngoba manje angisazi ngenze njani mekufika abantu abahlukahlukene kuzobangwa lo muzi lo. Manje yena uno one room wakhe la ngaphandle kodwa yena udayisa indlu enkulu esayishiyelwa abazali so mina engihlala kuyona le ndlu le enkulu manje angisazi ukuthi ngenze njani ngakho bengibhalele kwi-Black Live TV ukuthi ngicela ngisize. Okay so ninobhuti wakho nobabili nazalo mama oyedwa baba oyedwa base bayahamba abazali. Yebo bashona ngoba-2. Nikhule mhlawumbe esimene esikanjani ninayo ubhuti wakho njoba ekhona njengamanje? Sikhuliswe kahle nje emndenini sobabili sina sobabili mina kuma nobaba sikhule nje sabantu aba-right abazali besikhulisa kahle. Inkinga yaba la esekuthenini sekushona khona abazali boba-2 waqala-ke washintsha wangenela edakamizweni sekuyaba-ke manje usedayisa nomuzi-ke. So njoba-ke edayisa-ke umuzi labantu abafikayo bayakutshela ukuthi vele lo muzi ubhuti wakho usidayisele wona? Yebo bayasho bemfica bengamtholi abanye kuze endaba sebexabana nami bathi bafuna iy'mali zabo. Okay so wena umuntu wesifazane usebhekele ukhaya la kulokhu njani? Yebo sisi ku-main house. Okay so ubhuti yena wagcina sezakhele indlu yakhe ngaphandle? Yebo unomjondolo wakhe la eceleni ngaphandle. Okay so ekukhuleni kwenu nobabili abazali itayitela ngoba phela kujwayele ushiya amatayitela amakhulu la lingakubanga udayisa kanjani umuzi mhlambe?
Nami lokho-ke ngingakwazi ngoba esengikuthola manje kulabantu abadayiselayo bathi khona itayitela abatshengisa lona engingalazi ukuthi walenza kanjani eselibiza yena igama lakhe ukuthi umuzi owakhe. Lokho Okay. engingakwazi ukuthi wakwenza kanjani lokho. Itayitela lala ekhaya ke ubazali Likhona. Oh likhona Yebo. likwena. Yebo likumina. Oh kodwa manje usenetayitela lakhe futhi. Shuthi amatayitela Bengifuna asewu2. ukufisa ukwazi ukuthi yena lela senalo ulithathephi kanjani. Ngoba phela wena wazi ukuthi unayo original etayitela la sis. ngempela lakwena. Okay, so isimo senhlalo kunina noba u2 sinjani njengamanje niyalekelelana? Mhlambe ukuthi niphile ekudleni, nokuthi mhlambe nithenga izinto ezishodayo, amanzi, ogesi, yonke le nto le efunakalayo ukuze phela ikhaya libambeke. Hayi cha silekelelani ngalutho nami nje ngisizelwa imali yegrant yeingane ngoba yena uhlala kule ndle ngaphandle uyibuyele ebusuku esinye isikhathi angimboni mengithi ngiyavuka ekseni ngivuke engasekho yabo nje umuntu nje Ongekho nje. obhizi nje ongahlali ekhaya ubuye ebusuku ahambe ekseni kwesinye isikhathi engabuyi. Akadli endlini ngaphakathi udlela Ukafike nje ngaleso sikhathi akasiyena umuntu osejwayele ukungena endlini. Okay, so wena uke wazama mhlawumbe ukuthi ukhulume naye ngendaba le Ngike ngizame mengimbona edlule egcikeni mhlawumbe ethi uyahamba ngike ngizama ukumbiza ngithi ngifuna ukukhulumisana naye hayi awumuntu ethi uyabuya manje usaya esitolo angabuyi. Ngibone ngabantu sebefika abantu bephethe ifenisha bathi abantu bazongena lo muzi sebewudayisela. Wena masubanqanda kanjani masebezongena? Ngikhiphe phela itayitela la ekhaya ngibatshela ukuthi hayibo lo muzi awukazi wadayiswa imini engihlala la kusukela kwashona abazali imini engihlala la. So njengoba ke kwakhiwe kanje abazali vele kube kuyigceke lenu lonke leli. Yebo igceke lala ekhaya lonke kwasho ukuthi sekungena ama-RDP house wadiliza umuzi wawukhona umdala. Kwaseke safakela umxhaso alright, so ngoba nakho kwadilika umuzi lo wawukhona umdala. Kwasala lesi space esinye ngala. So yena ke ubhuti wakho ke njengoba uthi umuntu ongahlali njengoba sifisa nje ukuthi sikhulume naye uzokwazi kodwa nje ukuthi asilalele ngoba phela fanele simbize naye simbeke la sikwazi ukuthi sithule lo daba sizwe ukuthi yena uyalivuma okanye uyaliphika nalo lo daba. Ngingeke ngazi ke sisi kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sengibikeleni nalolu daba ngiyacathi mhlawumbe uzovuma ukuthi naye akachaze iside lakho ukuthi konke lokho akwenzayo ukuthi kufika abantu la usedayisa umuzi abantu bazofuna imali ngabe ukwenziswa yini. Nizalele khona vele la eMaritzburg? Sizalelwe khona nje la endaweni yaseMaritzburg sakhulela khona safunda khona. Anishiyani nobhuti wakho kakhulu noma yena mdala kakhulu kunawe? Mudala yena kodwa hayi ngalowo ndlela obungishiya ngo3 years. So manje ubona ukuthi mhlambe angaba nendlela yokuthi asilalele kulento esifisa ukudlulisa kuyena nokuthi wena ukwazi ukumchazela. Sengithembeni mina ngoba mina hayi sengizame kaningi ukukhuluma naye hayi akafuni yena ukukhulumisana kanye nami. Omakhelwane mhlambe akekho omthembayo sekwakhuluma naye owamaphoyisa. Nasemaphoyiseni sengizamile mefika amaphoyisa wamthola isambe simbheka singamtholi namaphoyisa agcine sethi hayi okungcono mengimbona ukuthi ukhona noma mhlawumbe isebusuku ngibona kukhanya emjondolweni wakhe angowafonela kodwa usevela afika acishe ngingaboni noma ukhona noma akekho. Alright, umubuka wena mhlambe khona abantu asebenzisana nabo ekuthengiseni imizi. Ngingeke ngazi-ke sisi mina nje ngisafisa ukwazi nje kakhulu ukuthi leli tayitela nalo ngabe ulithathephi kanjani. Wena usamhlawumbe uthi ungase ugcine nawe usube ingozi kuyena? Ngiyamsaba kona kodwa manje phela kumele naye asho ukuthi okukuyena ngaphakathi ukuthi konke lokho akwenzayo ngabe ukwenziswa yini. Ngoba athi sisahlala nabazali bekumnandi nje kungekho nkinga. Inkinga ibese ekuthenini mase kushona abazali waqala ke washintsha ke. Yena akanazo yini izingane nje bedayisa umuzi engane. Hayi abengakabi nazo izingane ngingeke ngazi ke kodwa ke. Ongewazi endleleni zakhe mhlambe khona ezivelayo. Uya understand phela umuntu wesilisa yabo wawazi. Kodwa ke kusho ukuthi yena selfish ngamanye amazwi because umedayisa indlu leyana yena unawo noma mhlawumbe udayisa igceke lonke. Ngingeke ngazi ngoba abantu bafike nje sebephethe amafenisha basibazongena la kumxhaso. Shuthi wona uzosuke udayisa lo angazi noma udayisa zonke yini lonke igceke noma usuke edayisa wona umxhaso kuphela yini. Okay, asike ke sizame ukuthi simthole singene ngaphakathi endlini naye sikwazi ukuthi sikhulume naye ubhuti sizwe ukuthi yena uzothini. Yabo mhlambe ke uzosinikeza a good reason ukuthi mhlambe kwenzakalani.
Okay sis. Sawona bhuti njani? Yaphila njani sis? Ngikhona ngicela ukuthi wazise ababukeli be-Black Live TV ukuthi before we go there igama lami nguMamelo. Sibonge kakhulu ukuthi usihloniphe ngokuthi sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nodadewenu. Nanokuthi-ke sifikile ne-team yami ungasabi usubona amakhamera nomnandi wabe ngichazelile. So ngicela ukwazisa ababukeli emakhaya ukuthi uba igama lakho. Igama lami mina nguSiphiwe Sibongo Wangcobo ngokuhlala ngihlale eMaritzburg la eKimberley. Okay. Udadewenu vele. Usisi wami sala naye saluma nobaba. All right. Kunodaba-ke la usisi alethayo ukuthi wena engazuthi kunento engekho right uyenzayo la ekhaya anokizwa ngabantu. Yeah, but before we go there, umuntu vele usebenzayo. Nginokubamba nje mekuvela ama-piece job kodwa manje ngisahlele ekhaya ngoba akukho engikwenzayo. Uyabamba lapho la kusuke kuvela khona. Okwamatohwane. So uyamsupporta usisi wakho mhlambe? Ngasho ukuthi nje hayi okwamanje akukho ukubambisana since lokho kwaba khona iy'ngxabano ey'khona. Cathi-ke angazi noma yikona nenizele kona la ekhaya kodwa ngeke ngazi engathi uthi uzongibizela ama-social worker namaphoyisa into ekanjalo angaqonda-ke. Into ekanjalo nje menginganabo udaba luqala la ekuthenini kushona abazali usisi bengekho bengasahlala ekhaya naye ey'hambela iy'ndawo zakhe. Ngabona ukuthi nami-ke kwakhona into engipintshade ngisebenza khona kade ngisebenza khona. Ngaxoshwa ngendlela engixoshwa ngayo emsebenzini ngoba nami ngumuntu obayithandela ishiko nasisi wami. Kodwa-ke asidlulele lapho. Kuthe mekushona abazali usisi uwumuntu ovanda oyithandela nje ubumnandi naye yabo. Bengahlala ekhaya so izinto ey'ningi benginokuthi ngizenzele mina ndlela yami afike naye asebona ukuthi ukwenzeka kanje kanje. Kwenzeka-ke ngampintsheka nami ngithe nje ngipintshekile ngabona ukuthi into engangisiza kahle kahle kulokhu kupintsheka kwami esengipintsheke ngakho. Angizame ukuthi ngidayise umuzi ngoba uwona engase ngisele nawo. Ayikho into engingayenza ukuthi-ke ngamthola umuntu ozothenga umuzi owokuqala owuthenga ngawudayisa. Nakhona lapho nasisi nginetayitela likhona nje sikhuluma nje ungibona sengihlala ngaphandle ngale uyena usisi yabo. Kodwa-ke nami nginelami itayitela leli lakhe angilazi ukuthi ulithathaphi ngoba phela itayitela kufanele libe lodwa. Akwazi ukuthi angaba amabili amatayitela. Njengoba ngichaza sisi angifuni ukuze kuthiwa ngichaza kakhulu hlampe naye ngamnikeza ithuba ayichazele. La ezobe phambi kwakhona ngizosho ukuthi hhayi unamanga-ke lapho 1 no 2 no 3. Hhayi ayihlupheni. Ake niyichazele mina ngizolalela. Yona sisi uthini? Njengoba sekuchazelile sisi ekuqaleni inkinga yabakhona ngalesikhathi kushona abazali. Itayitela likhona eli-original nginalo mina. Leli yena analo angilazi ukuthi ulithathaphi walenzela ubani kanjani. Ilokho engifuna ukwazi ngoba beshona abazali itayitela ngalithatha. Yena leli eselivezela abantu esedayisa ngalo umuzi angimazi ukuthi walithathaphi. Safuna kangicacisele lapho kuqala before singene endabeni yalabantu abadayisela umuzi. Phela itayitela iyodwa indawo ongathola kuyona usisi wami. But nawe uyazi ika-housing ayikho enye indawo ongalithola kuyona. Okusho ukuthi shuthi leli enginalo mina lashwa abazali alikho emthethweni. Angikwazi-ke kodwa lokho mina njengoba nginaleli enginalo ngikwazi ukuthi ngiwudayise umuzi ngendlela engiwudayise ngayo okukhomba kona ukuthi leli itayitela elilona. Umuzi ubudayisa udayisa kanjani? Uhamba unetayitela uye kumuntu lo suku umdayisela? Hhayi umuzi phela lo wokuqala ngamdayisela ngokuthi hhayi yazini ngoba uyena phela udinga indawo nami futhi uyangazi umuntu engibuye ngijwayele ukubuye sihlale naye sibambe amatoho lapho nalapho. Ngizomabela indawo hhayi ukuthi ngimdayisela yona.
uzomabela nami ngibe nendawo ngoba okwamanje akakubi khona into engazi ukuthi nami iyaphatheka. Koda-ke ngizothi mase ngi-right ngithole yami indawo ngakhe nami. Uyazi-ke Uthole yakhe nawe indawo kanjani usunabantu ozobe singabazi uzobe usubahlalisile la egcekeni? Angithi nami bengisathi ngithi ngizokuchazela phela angithi nawe umuntu okubuye wahambe phela o-2 weeks ungabuyi la Akusho lutho ekhaya. ukuhamba umuzi udayiswa kanjani kanti? Angazi ukuthi ufuna ngiyibeke ngayiphi indlela ngoba phela ngiyachaza nama umuntu uyawenza Cha phela bengizungitshela ngo-housings kube ngathi uyazi ukuthi umuzi udayiswa kanjani. Hhayi, mina ngawudayisa ngale ndlela engiwudayisa ngayo. Nalo omunye wesibili ngingase ngimtshele ukuthi lo munye wokuqala wathenga umuzi wahamba undendende wangabuyi ngamdayisela lo munye. Yabo nje nami into engiyifunayo Manje mubadayisela-ke soluphula ulimi. Lo omunye oqala nje uthi wahamba undendende wayeseyikhiphile imali noma mhlawumbe usumdayiselile akhiphe i-deposit kwenzakala njani? Wakhipha imali engango-15,000 uhafu ngoba imali esasisivumelane ngayo kwaku-45 kodwa wathi ngicela ngimenzele ngo-30. Wathi mina hhayi ngoba uwena ngizokwenzela ngo-30 wakhipha u-15. Ngase ngiwuthatha-ke u-15 ngawufaka amaqupha. Namhlanje ubungibona nje sisi wami angakhile ngisho indlu ye-blocks ngihlala kwindlu yathayela lapha ngaphandle. Wakha wona uthayela? Hhayi ngathi ngabona amashidi athayela namaplanga ngathi ukuthi ngiqongqothele ngoba phela kusakhona imadlana. Nginethemba lokuthi ngoba isakhona ngizowakha. Hhayi ngibe ngidla kancane. Ngase sengibona lo owokuqala ukuthi hhayi yena akasafiki phela kuphela nanonyaka kuphela nowesibili unyaka hhayi akenzi lutho. Wakhona oqhamukayo omunye wesibili wathi udinga indawo kanje kanje ngathi mina hhayi baba yazini ikhona indawo laphana and futhi inomxhaso. Njengoba inomxhaso wena ngakwazi ukuthi ngilondozane ndawo wena bese uyangibona ngendlela ongibona ngayo. Savumelana-ke wathi hhayi sizohamba siye e-police station senze i-affidavit kwenziwe yonke into kuhanjwe nase-court. Ngathi mina hhayi bafo ayikho inkinga uma usho kanjalo ayikho inkinga mina uma unginikeza okwami okaKhesari kaKhesari. Sahamba-ke saya khona-ke. So manje wena sisi uthini ngoba phela nawe uthi unetayitela nawe unetayitela. Indaba inetayitela manje. Hhayi mina bengifisa ukuthi le ndaba engathi ingangenelwa namaphoyisa ukuze kuzotholakala isixazululo salo muzi. Njengoba usho nawe ukuthi abantu akukho kanye Befika la abantu. Nawe uyavuma phela ukuthi akukaze kwaba kanye. Uyasho ukuthi usedayisele abantu kaningi. So asazi noma wena bhuti nje ukuthi lakho itayitela nawe li-right. Usisi njengoba ethi nayo ufisa ukuthi ngingenele amaphoyisa nawo-housing siphinde ku-check-we ku-right lokho. Hhayi mina anginankinga kodwa engifisa ukusho ukuthi akamusi libe ngithengela abantu bafuna ukungibulala ngoba nami angisalali la ekhaya. Sengifika ekuseni ngiyenze lento engiyenzayo ngihambe ngoba phela yena khona la kwafika khona abafana la bethi befikile befuna mina. Inhlanhla leyo ngangingekho bathi bayaphusha endlini babheka hhayi angikho ngoba ngijwayele ukukhiya ngale mengiphuma ngoba kwayena ngisamthemba usisi wami indlela azenzayo. Yabo ngithe nje nini mengicabanga 3 months back noma u-4 months ade kukhona into eyade engathi umcimbana senzela abazali. Ngahamba ekuseni lapho ngaze ngabuya ntambama. Ngithe mengibuya ntambama ngale kugqekeziwe umabheketwana kubheke phezulu kusho ukuthi bebheka lona itayitela leli ngingazi-ke noma benzani. Ngithe mengimbuza wathi yena akahlangani nalezo zinto akangene lapho washo wacima. Ekubeni wayengithengele nabantu ngezwa ngomunye ubhuti esihlala naye ngala phezulu ekuthiwa uMbonambi. Uyena uthi wayekhona bekhuluma etheni uzobanikeza u-20,000 mebezokwazi ukuthi nje baqede ngami ngingabonakali. Manje kungiphatha kabuhlungu lokho ukuthi usisi wami ukwazi ukuthi azangithengele abantu ngenxa yokuthi
umuntu wenzile amaphutha empilweni yebo ngudayisile umuzi ngamzama ukuthi ngoba phela nami ayikho indlela engenza ngayo ukuthi ngibuyisele abantu imali ngiyidlile akusaphanteki nami lawo matohane engiwathole amancane ngikwazi ukuthi ngiyiphilise ngale ndlela engiyiphilisa ngayo ngoba even ngisho nala endlini angisangeni uvela athi hayi ngiphara wena imali lapha egethini angiphosele le nto angiphosela yona ngisho ukuthi Nkosi yami ukube nje ubaba noma usakhona ngabe akwenzeki kona nami ngiyazi amaphutha angiwenzile kodwa-ke emaphutheni ami ngifundile kona ngiyafisa engathi nawe usisi wami angenza ngenye indlela cause hhayi angisamthembi yena ngeke ngiqambe amanga singakwenza futhi siwenza nawe afuna ukwenza ukuthi sihambise ko-housing ngoba namaphoyisa ade ayengifikela nawo ngingamsizi ngalutho yabo. Mina ngiyayihlanganisela ngaleyo ndlela engihlanganisa ngayo njengoba ningibonile nami engangificanga namanje bengithi ngifika ngizolanda ijezi ngisahamba yabo. So manje kushuthi nalabantu badayisela iy'mpahla ngempela akusiyona phela indlela yokuthenga umuzi le ukuthi njengathi engathi uthenga isinkwa emgaqweni umuzi it's a serious case akuvele nje kwenziwe kanjalo kusho ukuthi nawe usuke udayisela abantu abayimpatha and ngiyaqala-ke nje futhi ukuzwa umuzi obiza imali encane kanje. Uyazi phela nawe sisi wami mase kukubi ungasakwazi ukuthola ngisho i-roll on ungasakwazi wenza noma yini okufikayo usukwamukela ngoba ngeke uze uthi hayi imali engaka athi umuntu hayi mina imali enginayo ile mhlawumbe uthi wena ngiyalinganisa udayisa isicathulo ngo-R100 Hayi ngathi isicathulo ngempela ngendlela ekwenzeka ngoba phela kune-procedure elandelwayo yokufaka abameli kwenziwe i-agreement ukuthi ubani kanjalo so ngithi hayi siya lapho mhlawumbe ukuthi khona ummeli naye kephi angazi yenziwa i-agreement nanani phela mase ufuna into nawe wenza izinto ey'sheshe ukuze nawe ube nezinto zakho ey'sheshayo kodwa nawe uyazi ukuthi ungaboshwa ngoba phela labo bantu bayakufuna manje nemali yabo so uyazi ukuthi nawe manje usangaboshwa ngendlela odayisa ngayo. Kona bengakucabanganga kodwa nami nginethemba lokuthi mangabe mhlawumbe kuhlangana ngesho ukuthi nginayo imali kodwa ngihlanganise mhlawumbe kuqala kukhokheleke lo wokuqala ngendlela ekukhokheleka ngayo kuphinde kukhokheleke lo omunye lo wesithathu-ke shuthi kahle kahle wena I blew it wayidla le mali. Uyazi nawe sisi amambawu ngiyexeke ukuthi why abantu bafike bathole imali mase bebe I blew it ngoba phela mase usathatha ukubheka manje ayikho into esilo ekhombayo nosisi wakho so njengoba manje usisi wakho-ke uhlulekile-ke ukudayisa-ke lo muzi-ke ungenze njani wena mase yena athathe i-decision yokuthi uyawudayisa? Ngeke aze akwazi sisi wami ngoba phela lo muzi kufana nokuthi umuzi wami yabo njengoba yena eyintombazane kufanele aphume ayoshada akho omunye umuzi wakamunye isibongo lokho futhi ngihlezi ngimtshela ukuthi kufanele kukenteze ekhanda lakhe emadlebeni akhe azi ukuthi la noma ngathiwe kuba vele phela kuba ngeke umuntu umlahle kubo kodwa ekugcineni kosuku yena akazophelela la kufanele ayowakha isibongo omunye umuzi ukuthi usakhaphi-ke nami angazi. Nayi-ke inkinga yabantu besilisa nisuke ngicanga ukuthi ni-powerful mase nidlala ngabantu besifazane nina engaba niyabambisana nodadewenu mekuthi nifuna ukudayisa umuzi nikhathe imali omunye abhele nenze njalo mekuthi futhi kufanele nibambe ikhaya nina nobabili ile phambili nenze njalo asikho isidingo sokuthi ngoba phela iyona nto nawe esho ukuthi yashiwa abazali. Mina ngiyanizwa noba uthi omunye washiyela itayitela omunye washiyela itayitela mhlambe ngibuze kunina noba ngiqale ngawe sisi akekho umuntu ongakhohlwa ukuthi itayitela wanikwa nini noma usangakhohlwa i-date but kwakwenze njani lo muntu ezekunika wathini kuwena ngifuna ukwazi lokho kunina noba ukuthi walinika uma wakho noma ubaba wakho kwakunjani kwakwenze njani ezethi uthathe le tayitela noma mhlambe nalithola kanjani? Mina uma eshona washonela esibhedlela. So ngangilokhu ngumuntu oyayo ukuyombheka mhlawumbe ngidlulisa u2 weeks ngihambe ngombheka. Shuthi kanti ngathi ngelina ngiyafika shuthi kwase kubusuku lakhe lokugcina wayesekhuluma nami ukugcina wangitshela ukuthi ekamereni lakhe
khona i-kist lento le uphuma nayo umshado. umshado. Wangitsho mengivula kuyona khona izinto zakhe lapha amaphepha akhe netayitela lilapha. Yena lo ukuthi yena elakheke lelathunayo walithatha phi ke angmazi ngoba ngikhumbuli kwakhona eyobheka uma isibhedlela angikhumbuli. Kuyona yonke ke lento othi khona wena kwi-kist ithiwa ama-ID abazali akuwena nezinto lezo kuwena ikona yini wayithola lapho ama-ID yababa neyama mesukuba nalo itayitela mesukuba izinto kayibhalile ukuthi kuzobe kwaba ukuthi kuzobe kwaba ngoba phela zalwa sobabili abekho umuntu. Ekutshela wena ngoba efuna ukuyochazela ubhuti wakho. Alright. So wena bhuti wathatha nentayitela? Ngamuza sakhe story yasichaza nje kodwa hayi angisizwa kahle ngathi uyamnzela ngoba phela kahle kahle nasisi la ekhaya yimina omdala ngimshiya ngo3 years usisi wami. Itayitela la uma walishiya ku-aunt. U-aunt ade lokho eminingi la ekhaya esiza ekhona lapha nalapha kwasho izitsha ngoba phela kunaney'ngane la ekhaya ukuthi kazikho-ke manje zima kubo. Hayi so uthe umama seshona ngoba ngikhumbula kahle okwakuJuly mhla ka-17 ngo5:30 kulesithathu uma ukuthula kwakhe uthe methula ngisakhumbuli kahle kodwa ngicathi kwakusule after umngcwabo u-aunt wangibiza wahlala phansi nami after i-meeting yayibanjiwe ukuthi hayi njengoba la ekhaya kuma ngasekho nobaba sekuzohamba kanje abantu abadala bazoba khona ngaphezulu kwethu usibanibani kanjani. Kwabe lapho ukuthi nabo o-aunt bafuna ukungihambela phambili bafuna ukuthi umuzi bawudle. Ngamtshela u-aunt because itayitela ngalilanda sengililanda kizwa ngobani ngomalume uVusumuzi umalume uVusumuzi angisakhumbuli kahle kodwa ngathi uyena umalume uVusumuzi ethi itayitela le aunt uthi lo muzi awudayiswa ngoba thina siyingane ongcono sabela imali yabo sambe sodla ekhaya enikhulu. Ngathi mina lokho ngeke uzikwazi ukwenzeka because amandla abazali bethu lawo ngalilanda ngaleyo ndlela engililanda ngayo. Kwaba ukuthi-ke nami sengiyalingeka ngale ndlela engilingeka ngazo-ke kodwa itayitela enginalo ilona leli engalithatha ku-aunt elishiye njengoba echaza nje ukuthi izinto zayihlala kwi-kist shuthi u-aunt wayechazela uma ukuthi uzoyifica endaweni yokuthi kanje because wena umuntu ade ehlezi ekhona la egcikeni uma esezohamba emhlabeni. Itori zenu nje angazi kodwa khona nje ukufishi kona kokubili. So I think indlela e-right ukuthi efanele ku-check ukuthi lona lephi itayitela ekuyilona lisemthethweni nendlela nawe adwenza ngayo nani. So I think kuzomela ukuthi yenze iBlack Life TV nathi sisize la singasiza khona nokuthi khanjiwe kubheka ukuthi kahle kahle itayitela libelonga kubani. Yabo ngendlela e-right yayizwa leyo nto. So I think nobabili ni right ngalokho because inkinga manje setayiteleni ukuthi likubani. Mhlambe seningayithathela inqumo meli kuwena usunga edubhuti wakho noma mhlambe yabonaye kanjalo kube ukuthi mhlambe noba uthuku no 50-50 okhona kulento le eyenzakalayo uyabo. So I think lokho ku right. Mina mefisa kanjalo sisami mina angiyiboni inkinga. Angiyiboni inkinga. Sengaba kuyena ukuthi mhlambe mefisa kanjalo. Alright. Babukeli baye Black Life TV njengoba izweleke ukuthi kunetayitela kwi-kist indaba ine-kist kodwa kokubili. U-auntie uma asazi ukuthi yona yiphi ke ekhona but ke as Black Life TV sobona ukuthi singenela kanjani ukuze sithole ukuthi lona liphi itayitela ngoba buba u2 bathi itayitela likhona elinye libhalo omunye elinye libhalo omunye and nomuzi busudayiswa kodwa ke asihlangane kwesinye isiqephu ngokuzayo khona la kwi Black Life TV season 2 izinkinga zomndeni. Black Life TV.